Kulukula kakulona kulukula kabusisa igama lenkosi alibongwe. Kama kupasa oningi channel inyo flick isicelo zokubalekela zokufanele subscribe like le video le become a member contribute nikela ku channel sibheka la udaba njengenjwayelo ngiyathemba yasizakala kakhulu eqini ncube 1566 eqini ncube uthi ngibingelele basa phinde sibonge ngomsebenzi owenza ngesikhathi sakho uma ke uphupha ke uphuphumelwa yisisu ekubeni ukhulelwe ngabe kuchazana ngathi singakusho la ukuthi baningi abantu bavamile ukuphupha bephuphunyelwa yisisu kakhulukazi abantu abasanda kuqala ukubeletha. There are so many reasons umuntu angaphupha echithelwe yisisu but uthola ukuthi hayi ngoba sizophuphuma hayi ngoba sizochitheka but because of ukwesabela your surroundings ngaba yitoro kwayibona ngakuwabona umuntu ekhule ephuphunyelwa yisisu then you have that anxiety then it can lead to you thinking and even dreaming ukuthi you might have a miscarriage yabo. But nake singakusho ngokuphupha ukuphunyelwa yisisu lokuqala uma uphupha ukhulelwe sithatha njengophawu olubuma siphuphuma uma kungukuthi uvele ukhulelwe longasho ukuthi ke kumele ulinde uthandaza ngokuthi ngoba mhlawumbe kungenzeka kunomuntu osuke yenza isifungo sokuthi ke uyibelethe ibisiphangalele leyo ngane yabo. Number 2 uma uphupha futhi ukhulelwe kuwuphawu olungelubike uma siphuphuma uma kungukuthi ukhulelwe lungasho nje kwesinye isikhathi ukuthi kungenzeka umuntu nje onovalo noma nokwesabela ukuthi singase siphuphume ngenxa ke yabathakathi noma ke yabantu abakudlela umona noma ke yezimo nje obhekene nazo empilweni. For that reason ugcina sokuthi lesizo singase siphume ugcine bese isiza as a form of iphupho lento. Number 3 ngokuvamile uma uphupha ukhulelwe uphawu luhluma uthuswa ukuphuphuma kwesisu uma kungukuthi vele ukhulelwe lovame ukusho ukuthi ke empeleni sokungalindela ukuthola izindaba ezinhle empilweni. Lokho kuvamile ukuthi masiphuphuma kanti vele ukhulelwe kuvame ukubika ukuthi ungalindela izinto ukuthola indaba ezinhle maduzane. Yes, asesithi ke number 4 uma uphupha futhi ukhulelwe kuwuphawu lubuma siphuphuma isisu uma kungukuthi awukhulelwe. Lokho kusho ukuthi sikuzobhekana nenkinga ezinkulu noma ukulahlekelwa umsebenzi okanye ukufekela komklamo noma inhlelo zakho zekusasa. Singavala ngako ukuthi number 5 uma uphupha ukhulelwe kuwuphawu lobuma siphuphuma isisu uma kungukuthi awukhulelwe. Longasho ukuthi uzophoqela ukuthi ulahle noma ulaqaza umklamo nenhlelo zakho kumekudala. Kodwa ke singakusho ukuthi abanye abantu uma bephupha into yenzeke nje exactly njengoba suke bephuphile okusho ukuthi kungenzeka uphuphunyelwe yisisu kanti vele ukhulelwe uthola sizophuphuma because abanye abantu kuba kanjalo. Not all dreams afika straightforward but to some afika always amaphupha afika straightforward. Into mayiphuphile yenze exactly abanye 90 or maybe 70% wabo aphupha abenhlanikezela bese kuthi maybe 30% wabo aba straightforward. Into mayiphuphile kuba kanjalo abanye most of their dreams afika be straightforward awuthi ngechazwa bese abanye amaphupho abo na 70% ayinhlanikezela ngokuchazwa bese kuthi 30% la wathi ngechazwa anyobe njalo mayiphuphe eshayo bazomshaya uphuphe eqosha umsebenzi bazomqosha uphuphe lesisu sizophuphuma so uba kanjalo so